Ngithanda ukuthi ke nginibingelele khona la ku Big Space sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ke nje ithinto ezediski indaba ke nje itrendayo hlala nami nje ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphethe ku double thinta uWandile Duba umdlalo wayo ke Kaizer Chiefs. Uyatrenda ke bafowethu uWandile Duba andika ka trend ngento enhle utrenda ke nje ngento ke embi. Kune clip ke trendayo la yayo ke lapha angazi noma ngithi girlfriend noma ngithi ke side chick ngizokudlalela ke nje mbukeli uyibonele ke le clip before nje sikhulume ngayo ke indaba yakhe ke yena uWandile Duba. Yes. I do love Wandile. No, I do love him. Even when he posts his girlfriend, I even muted his statuses. He was supposed to be my baby daddy. He was supposed to be my baby daddy. But you know what the problem is with this guy? Happened? He has kids everywhere. So Wandile Duba. Wandile Duba. Kaizer Chiefs thinks we drink Savannah, we drink Astropias, and we're like, these girls have chilled with Duba and everything. Yeah. So now they have experience at Kaizer Chiefs. So Tell me, did they buy the Astropes? no. Let me tell you, they brought like. Ngiyathemba ke mbukeli ukuthi ke uyizwele kule clip iyona ke le clip ke trendayo etrendiseke na ku Duba and njengoba bengivezile ukuthi ke uDuba ka trend ke ngento enhle utrenda ngento eyimpi njengoba kiveza le ntombazane lapha ukuthi ke uDuba unezingane everywhere na iyaveza ukuthi ke uDuba futhi une girlfriend kushuthi ke yona ayisiyona ke girlfriend ngiyazi ke noma isa chick noma yini and ke usisi lapha ku podcast uzivezela ke linye ke side lika Duba esingala and usinika ke esinye isithombe ngaye ke lapha uDuba noma izeke singenayo kusho ukuthi ke yonke lento eshoye le ntombazane ibiyiqiniso kodwa nje usesinike ke esinye isithombe ngoDuba of which akukho ke right ke for yena kuDuba ne career yakhe sibonile ke ama soccer player amaningi mbukeli impilo zabo ke nama career yabo edestroyeka ngenxa ke yokuthanda amantombazane ukuthanda utshwala ubumnandi zonke ke nje lezi zinto ejwayele ukudestroya ama career awo kama soccer player akusizo ke impela ke indaba ke ezimnandi lezi ukuthi ke uDuba engatrenda ke ngento ke kanje and ke uDuba kusamncane bafowethu usawumfana nje omncane so ngiyathemba ukuthi ke maybe lezi indaba isilona ke iqiniso makuthi ke ziyiqiniso sithemba ukuthi ke uDuba uzozama ukuthi ke shintshe ngoba ke impela kuma engashintshi ke i-career yakhe izoba ke impela izoba ke sengcupheni amasoccer nje player amaningi siwabonile ke South Africa bafowethu impilo zabo zidestroyeka ama career yabo edestroyeka ngenxa yokuthanda amantombazane so injalo ke mbukeli ingakho uDuba utrendiswa iyona ke lento ke shiwo uyena kusisi lapha kwi-podcast yizo ke lezi ke mbukeli indaba kade ngiphathele zona ezithinta yena kuWandile Duba umdlalo wamakhosi ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.